37. Genesis chapter 37. Uyayizwa mageba ngiyakubona mama. Uzibuthi. Phela maswenza njalo usuke usungena kumoya, ngiyakwazi. Amen. Bazalwane, sesifikile ku chapter 37. I think if we can do an honor of opening from verses number, andivuleke mina Jesu. Okay, from verse number 3. Now Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age. And he made him a coat of many colors. Ngizocela ukuthi uma mamkhubalo ungilandele nje, sizilandelane kancane kancane, mama, ngiyabonga. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke, ngokuba wayeyindodana yobuxhegu bakhe, wamenzela ingubo enemikhono emide. And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceable unto him. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke, khona bamzonda, bengenakukhuluma kuye ngokuthula. And kusenjalo, esazondwa njalo loba lomfo esemncane nje, mfunzono nabafowabo. And Joseph dreamed a dream and he told it to his brethren, and they hated him yet the more. UJosefa waphupha iphupho, wabalandisa lona abafowabo, babelokhu bemzonda kakhulu. Into yokuqala, baqala bamzondela ukuthi uyathandwa, uthandwa ubaba wakhe, bamzonda. And then yena akekho aware, wasebatshela even nephupha liphuphile elihle, and then baphinde bamzonda even more further. And then verse 8 uthi, and his brethren said to him, "Shall thou indeed reign over us?" Emva kwephupha alichazile. "Or shall thou indeed have dominion over us?" And they hated him yet the more for his dreams and for his words. Base bethi kuye abafowabo, "Impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na?" Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Ngiyacela sibambe amehlo, bazalwane, sobe senye siyinarrate nje as we are going forward. Father, we thank you, we bless you. Your word is faithful, powerful enough to shape us and to call us to become exactly what you want us to be. Speak in this place. Elevate us, Father, with your word. Reach us, Father God, at the point of our desperation and the point of our needs. Let there be nobody in this place that is left untouched by your power and by your word and, Father God, by your elevating hand. In the name of Jesus, Lord, we pray. Amen. Bangcwele, ngivumelene ukuthi mhlawumbe ngiqale ngidrage kafushane and then, kodwa ngiyathanda ukwazisa umama Mhlatshwayo. It's good to see you, mama. Uyacula umama Mhlatshwayo, malibonga igama leNkosi. And then nenkonzo besikuyona ngamuzwa ecula ngamandla kakhulu. Hallelujah. So now, bazalwane, when we are reading and then sifunda indaba yensizwa uJosepha. UJosepha uzalwa nabafowabo ekhaya, uzalwa yilotata esimbiza ngokuthi uJacob. And then uJacob yena, bazalwane bami, sizomkhumbula ukuthi uzalwa ubani? UIsaac. Malibonga igama leNkosi. UIsaac kodwa uzalwa ubani, bazalwane? UAbraham. So uAbraham wanikezwa isethembiso sokuthi out of uAbraham kuyozaleka isizukulwane and then isiyoba sikhulu, yoba nama nations out of him. And then kodwa uAbraham wathola nje indodana yayodwa together futhi noIshmael kwakuphela. Kodwa ke sizwa ukuthi and then after uAbraham esayibuyela mhlawumbe enkosini, and then uIsaac wasala and then waba namadodana awazalayo okwaba uEsau together noJacob. Malibonga igama leNkosi. So now out of those these two twins, le twin leli kwakuyilona elincane leli and then eliuJacob kwaba yilona and then eliba nesibusiso sokudla izinto eziningi nengcebo eningi. And then wathi noma esehamba Eseyoyimela kukhona lapho khona uzomkhumbela uzomkhumbula khona ezowela umfula iRiver Jordan ngelinye ilanga elithi iBhayibheli wawelisa konke. Ngiyaparaphrase nje bazalwane le ndaba. Wawelisa konke, wakuwelisela ngaphesheya, wasesala wawelisa abantwana, wawelisa icebo yakhe yangaphesheya, wasesala ebambana noNkulunkulu. Ekubambaneni kwakhe noNkulunkulu wayethanda, wayefuna into eyodwa, ukuthi baba ngenze njani bazalwane, busisi. Siyabingelela kwibhakabhaka, malibonga malenkosi. Abantu abawine bengashanga goli, but ke kasikho lapho, malibonga malenkosi. And then abantu abawine bangashanga even nelilodwa inqaku nje, kodwa sithi umusa, umusa phela, umusa unjalo. But now bazalwane bami, ayindaba ebhakabhaka, siyababongela kakhulu bazalwane. But now and then ubambambana, wabambana noNkulunkulu and then efuna isibusiso. The uNkulunkulu mase kumele mbusise sekuzosa, sekuzosa, wathi uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu kahlahle ingelosi, but that angel, sike sakhuluma la ekhaya ngama angels, sawachaza indlela ahlukane ngayo. Kunale angel lena ethi mayivela ivele as God himself, nakuba kungesiyo uNkulunkulu ngqo, kodwa leyo ngelosi leyo siyibiza ngokuthi is the angel of Yahweh in the Old Testament. And then now kodwa mase sifika ku-New Testament, it's whereby we realize ukuthi that angel was a representative of Christ Jesus. KwakuwuKristu efihliwe, malibonga banenkosi. That's why yayithi mayima le ngelosi le kube ngathi kukhuluma uNkulunkulu uqobo, nohlangane naye kwakuba ngathi uhlangane noNkulunkulu, kanti uhlangane nengelosi ebizwa ngokuthi is the angel of Yahweh, malibonga banenkosi. So and then this angel ke yabambana naye uJakobe, and then kuthi masekuzosa ekuseni yathi, "Ngidedele, ngidedele because sekuyasa." Wathi Jakobe, "Angizukukudedela until you bless me." Haleluya bazalwane. And then kunezinto uNkulunkulu okungamele umyeke ezenze njalo bazalwane bangcwele, akubusise. Angizukuyeka ukuthandaza until I see what I've been praying for coming to pass. Hallelujah. So now this man, uNkulunkulu wasembusisa, umembusisa, and then wangamnikeza into ephathekayo, wamnikeza nje igama, because inamandla into nje eyi-one engashiwo uNkulunkulu phezu kwempilo yakho can change your entire life and your generation going forward. Wanikwa nje igama elilodwa ukuthi, "From henceforth thou art Israel." Awu, haleluya bazalwane. Ngiyazi wena, mina nawe, uma sahlangene noNkulunkulu sithi ngibusise, silindele mhlawumbe ukuthi ethi and then sengikunikeza lo mhlaba, noma ngikunikeza nansi imali, kunikeza lezi imoto, kunikeza lokho okuhle. Kodwa le ndoda yavele yagculiseka uma ethi uNkulunkulu, "And then wena kusukela namhlanje uIsrael." Yathi, "Ngisithathile isibusiso." That's the blessing phela lento yokuthi ubizwe ngomntwana kaNkulunkulu kwayona iyodwa. Ukuba ubuyi-understanda njengoJakobe, awu bazalwane bami, ubuzo understand ukuthi ubusisekile ungaphethe ngcebo, but ngokuthi nje usuvele wabizwa ngomntwana kaNkulunkulu, now you are carrying a blessing in your loins, in your heart, in your spirit, in your body, in your mind. Usuneyimpawu zesibusiso sikaKristu umzimba wonke, noma yilaphi la ukhona. Njengoba makhelwane, ubusisekile ngaleli gama elithi umntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Hey, manje wena ukhona into oyilindela, ngisho bazalwane. But before I get there, ngiyathanda ukuthi ngiveze ukuthi now uJakobe-ke wahamba engasasiye uJakobe, wahamba esawu-Israel from henceforth. Then iy'ngane zakhe eziwu-12 zabafana ayithola, lezo ngane zakhe zonke zaphenduka ama-tribes ka-Israyeli. Malibonga malenkosi, nikhona bangcwele. And then after ukubusiswa kwakhe kwenza ukuthi nabantwana bakhe baphenduke babe yizizwe. Lento kuba ukuthi nabantwana bakhe baphenduka babe yizizwe isho ukuthi baphenduka babe bedominate, noma baba dominion. They dominate wherever they are because these are the sons of a blessed man. Malibonga malenkosi. UNkulunkulu uma ebusisa wena, isibusiso sakhe asigcini nje kuwe, kodwa isibusiso sakho sichithekela even nakubantu abasurrounde wena. Your loins are touched by the blessing of God. Ingakho isibusiso somuntu othi baye othi bayefa sihambe naye akusiso isibusiso lodwa. Ikhona bangcwele? Eh khona ubaba lengakithi wayeneyinkomo eziningi. Ediphini babantu kuyodiphiswa inkomo. Wakwenziwa sho ukuthi yena ufika ngasekugcineni ufika egcineni noma abe nosuku lwakhe lokudiphisa. Because maye waqala wadiphisa impela akaqala ngo-7 ezakhe sozophuma ziyophuma ngo-11 ngendlela iy'nkomo zakhe zaziningi ngayo kodwa lo baba into ebuhlungu ngathi uma ngibuyele ekhaya ngelinye ilanga ngibuza ukuthi lo baba ziphi iy'nkomo zakhe zisahlupha namanje ediphini but kwathiwa kusekho neyodwa iy'nkomo zalowo baba kwenzakalani kuzona kuthiwa ngenkathi efa iy'nkomo zakhe zaqathaka one by one kwalandelana iy'nsuku kuba yilena ngosuku lunye zalandelana emva kokufa kwakhe okucacayo ukuthi le nto thina sasiyibuka iyisibusiso kwakungeyona lento esicabanga ukuthi iyona haleluya ayikwazi ukuhlala uma umnikazi wayo engasekho okusho ukuthi somehow uyayithola ke ngendlela engekho right engekho godly malibonga balenkosi Tshela makhe makhelwane ubusekile. Yes, ubusekile. Kunabantwana namhlanje and then abahamba ngeyimoto ezinhle abaphila emizini emihle kodwa abaphuza utshwala abenzana abenza lokho nalokho ku wrong uma uthi uyalandela ukuthi lesibuso sakhe siqhamukaphi kahle sibuso busiseka kangaka kahle kahle umzali wakhe kwakuwumuntu othandazayo Hawu malibonga balenkosi. uNkulunkulu wabusisa umzali wakwabuseka abantwana. Noma abantwana sebabheda kodwa ngenxa yesibusiso ukuthi sawe lapha komzali nabantwana bakhe they dominate noma bebheda benjalo but they dominate. Siyasala isibusiso. Haleluya. Senze bazalwane. Siyasala isibusiso akhanjwa ngesibusiso. Oh, bazalwane bami that's why Kodwa ngisheshe kancane u-Isaac uma esezofa wena osihle uma esezobuyela ekhaya wabiza indodana yakhe yona le oku-Esawu hhayi le ngesinye isitori ke naso leso but sichuma khona la wabiza indodana yakhe okuyiyona indala u-Esawu ukuthi sondela wehlekisa kancane u-Esawu uthi sondela Esawu and then ngizokubusisa weza u-Esawu weza weza kubaba wakhe and then wamtshela ubaba ukuthi lalela ke Esawu ukuze ngikubusise hamba uyongitholela isinovet malibonga gama lenkosi and then uze naso la and then usihlabe bese ngizodla haleluya ngidle and then ngizothi mangiqeda ukudla because isibusiso sichitheka ngamandla uma umuntu esuthi malibonga gama lenkosi wayibheka nawe ukuthi uma abantwana bakho bekujabulisile kulula nje uvela ukuthi bantwana bami busisekani noma yikuphi la nikhona niyobusiseka ningena nibusiseke niphuma yini indaba usuthu usuthu u-KFC nje balibonga balibonga akubizi nokuthi kube yinto engakanani ukuthi nje bakuthengela u-KFC uwodwa nje lowo KFC wenza kuchitheka isibusiso kumzali Nikhona bazalwane? So nalo baba washo wathi wathi angikwazi ukumbusisa lo mfana ngingasuthi. Akahamba olanda isitobhela bese esiletha la. Wahamba oyilanda and then uthe sebhizi eyosebenza eyozingela kanti umama wabo um, uzwile ukuthi cha kukhona isibusiso sosala namhlanje. Usuku lokwehlisa kwesibusiso. Tebayezwa kodwa ubani uRebecca am I right? uRebecca yes babumhlobo uthe mayezwa uRebecca ukuthi oh namhlanje uyabusiswa uEsawu njengendodana endala uyabusiswa njengendodana uzobusiswa kanti umama uthanda lokho komfana okuJakobe nikhona abangcwele so wase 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 umama uRebecca wadonsa indodana yakhe uJakobe waJakobe lalela ke phuthuma ke manje uyohlaba and then eh uhlabe lento eh, ukuthi nokuthi nokuthi uhlabela ubaba bese umenzela kahle umlethela khona and then ukuze azokubusisa namhlanje usuku lwesibusiso ubaba uyahamba masinyane kodwa namhlanje uzodedela isibusiso mfana but inkinga yami umfowethu uHarry unoboya emzimbeni ngokwenze njalo uthi lalela yekela nabo bahere uyabona lesihlabo lesitolo ozosihlaba sizobe sesikufaka siba uboya bakho emzimbeni wakho okusho ukuthi sokwenza ufane naye nikhona bazalwane uzofana nobani hawu bazalwane bami kwathi angithintini enye into lapho. Phela lento yethu yokuthi sidle isibusiso sezulu yingenxa yokuthi isibusiso sezulu sasiphilo sibhilonga kuJesu, kodwa ngenxa yokufa kwakhe uJesu wasenza ngathi sa babonga balenkosi noma usibona nje kungenxa yokuthi uJesu wasenza safana naye. Kahle kahle wayethi uNkulunkulu ubusisa uJesu. I-authority upon everything on earth uNkulunkulu wayibeka kubantu bazalwane uJesu, kodwa ngenxa yokuthi uJesu wasifela wase esenza sifana naye, wathi as many as they received him, now they will become the sons of the living God through him, through him. Now sasisimbatha uJesu, sithi noma siyimvelo eweak, kodwa ngenxa yokuthi sasimbethe uboya nomzimba, glorious Jesus, malibonga balenkosi, sasimbathe yena. My good God, ikhona bangcwele. Ah, ingakho thina lithi iBhayibheli, it's not by power, not by might, but by the spirit of the living God. Akusengamandla wethu, kodwa senguJesu sibembethe. Yile nto yenziwa yile ndoda leyo Isaac, ulokhu nje mina uJakobe, and then ecushiswa umama ngoba umama njalo okleva lapha, and then wathi khululeka, wathi kodwa ivoice manje izosala ivoice yami ukuthi ivoice akusiyo. Athiwa no, akusubusiswa ivoice la, lana kuzobusiswa umuntu owu-Esawu. Uma nje ukaphatheka kwazakala ukuthi u-Esawu kuphelele, and then futhi uma ufika washo amagama and then awatshele u-Esawu, wawasho kuyena kunjani bazalwane, kuphela. Yekela ivoice, ivoice is your weakness, but wena mawukhothe izwi likaNkulunkulu alishilo ngoJesu ukuthi kuyoba njengoJesu, kuphela. Mtshele makhelwane ubusisekile ngoba usumbethe uJesu. Yeah, now yonke into eyayi-entrust uJesu is entrusted upon us. Yeah. That's why and then oh, ayikho enye indlela ongenza ngayo to meet God, but it's only through Jesus. And then noma unga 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 ungamsulwa kangakanani, ungabi nanto ayenzayo embi, ube yimvu yenkosi, kodwa angeke uhlangane noNkulunkulu ngaloko kulunga kwakho kwemvelo. And then into ekwenza ukuthi ulungisiswe, ulungiswa wuye uJesu. Phela uNkulunkulu uma esesibheka thina, akasasibheki akasasibheki through his lenses only, but he looks at us through the lenses of Jesus. Uma sibheka uNkulunkulu, usibheka through Jesus, because mangakasibuke nje uJesu engekho kuma lenses wakhe, and then we will fail automatically and be punished and receive the anger of God. Kodwa uNkulunkulu njalo mayisibheka, usibheka through his son Jesus. Njalo uma esibusisa, akasibusisi ngoba sifanelekile, but usibusisa ngenxa yokuthi usasibuka through his son efanelekile, uJesu igama lakhe. Haleluya, ikhona bangcwele. Mhlawumbe soqedela kahle next week, kodwa let me try to exhaust this and then ake ngithi nje kuthatha detour kancane. Kukhona into ebuhlungu njengomzalwane uma ngabe ungaka understand ukuthi la evangelini akuyona into yonke othi mawuyicela egameni lika Jesu uyamukeliswa ngaleso sikhathi. Ikhona abangcwele. Yeah, hawu, masithe uJesu and then konke nicela egameni lakhe nokwamukeliswa, yes, kodwa and then it's not everything that you ask and then at that time uyamukeliswa ngaleso sikhathi, because uma usuku uJesu sekumele manje into oyicelayo ibe aligned with the purpose and the will of God about your life. Ikhona bazalwane? Enye yezinto ebuhlungu leyo, ucela into uthola ukuthi ayikho aligned with God ngempilo yakho. Le nto ye-alignment is very important. Ukuthi ukuthi ungaze ugive up ukukholwa ngokuthi lento awuyifuna uyitholanga, kanti no, wafuna into that was not meant for you. Kufana nokuthi, kufana nokuthi ake ngibekise, one of the brothers ebandleni ethi ngifuna ukuba nebandla, baba ngiyathandaza ngibusise ngiqala umsebenzi omkhulu ube mkhulu eNewcastle, udle iNewcastle yonke, nani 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 nani, kanti leyo nto is not aligned with the purpose newill kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Noma engathandaza ezakhihliza amagwebu, but that thing is not coming to pass until he seek for alignment ukuthi mina uNkulunkulu kuwe wangenza wathi ngiwubani, what I'm supposed to do on earth. You got abantwana, and then that's why akumele ulambele into yomunye, ngoba nawe kunento uNkulunkulu that is designed only for you, wena kuphela ofitha kuyona. Kube nenye into oyicelayo e-aligned with the will of God about your life, kodwa thola ukuthi isikhathi akakabiyiso, kukhona la uNkulunkulu asafuna ukukusebenza khona before you can be elevated to that position. Liyangazani bantu? Ungaze uquithe ukhonza uNkulunkulu ngokuthi izinto azikenzeki lezo oyicelile. There are things whereby we go through situations and through process for the purpose of the things you have asked sometimes. Yeah, khona ezinye izinto ayicele enkosini, that's why udlula la udlula khona. Kuya ngokuthi uceleni futhi kwesinye isikhathi. Nikhona abancane? Kuyenzeka umuntu ecela into enkulu enkosini, ecabanga ukuthi izovele ithi gaqa same time, kanti before ithi gaqa lento enkulu kwamele ulungisiswe, uprepare, udevelope, unikezwe amandla, ustrengthenishwe for that thing enkulu. Mhla ifika, ifike kumuntu ostrong. Nikhona abantwana? Ake ngibekise wazana, uma kungathiwa wena manje unikezwa unikezwa u-10 million right now, right now, uthi nje uyaphuma la ungakaplani lutho, ungakaprepare lutho, nani nani, uvele uthi uyaphuma ukuthi gadla u-10 million la. Khona abanye from that time sinezwa kuthiwa uve washayeka phansi. Omunye uthe nje mayethi wabalo zero, wazi wathi azi kahle ukuthi akanayo inkinga yamehlo, kodwa wacela ibuko kumama sika mama sikakhane, ngicela ungone ibu, and then wabalo zero, walabalo zero, wabona ukuthi impela u10 lo, 10 million lo. Naku mamshabalala uqale lo 10 million umphonsa phansi kwamanje. So now kukhona abanye abangaquleka same time, because abazalwane bami, kunezinto i-weight yazo. Oh, bazalwane, angazi bani understand. Ake ngibekise also about pain. Yabuya kule kulo mzekelo, kune pain, i-weight, i-pain bazalwane is not a punching thing physical, kodwa i-pain, i-weight yayo iyakwazi ukuphonsa umuntu phansi. Yeah, things that are not seen are powerful. I-pain, uzokuthiwa lokhu afeyisana nale pain le akaphindanga afana naqala, because it changes, inamandla. Funa ukukhombisa ukuthi into ezingabonwayo zinamandla kunento esiyiphathayo, because they can throw they zingaphonsa umuntu phansi bengathi uphantshwe ngenqindi, isigora singashayeka phansi. Kuthiwa yini ndaba? Uzwe ukuthi something yamshaya leyo nto, ivele ithi ama imehlela leyo nto leyo yanesilo phezu kwakhe, akekho matured to receive such weight. Nikhona abantwana? It changes a character after that. Uma umuntu engekho mature to receive a certain weight, either it's a weight of joy or a weight of pain, if angekho mature, engakaze aprepare. Hawu bazalwane bami, angazi understand. Kunezinye izinto odlula kuzona, uNkulunkulu is preparing you for a certain season that is coming, edinga amandla to stand against the weight that is coming over your life. Either it's a weight of joy or it's a weight of pain, but one must be prepared and be in a position whereby he's been strengthened enough to stand through all. Bengisasho-ke lapho ukuthi u-10 mawuthi u-10 million mawuthi gadla lapho, kulula, kulula ukuthi simlose even nasecaweni. 10 million umngene angakaprepare. Wemntakadubazana ungene engakaprepare, fana nesibhamu, esibizana nesibhamu. It was isibhamu sihle for certain purposes to those who are mature, know how to use it for certain reasons, but uma uthatha isibhamu usinikeza ingane, sicabanga ukuthi toys. Kunezinye izinto esiyifunayo enkosini, but ngokwe-maturity and then we don't qualify as yet. UNkulunkulu take us through a process that umhlobo, a process of preparation. Njengoba makhelwane uyaprepare, yamuzwa makhelwane wakho ngenhliziyo ukuthi hayi, yazi, hayi, i-preparation yiyo kodwa. Yiyo kodwa, haleluya. Khona abanye bathi, awu uNkulunkulu, akungilinge phela ngalo 10 million noma ngo-1 million noma seyi-1 M nje, ungilinge ngayo ubone ukuthi mina ngeke ngihlukane nawo. Lalela, lalela-ke, kutshela kunendoda eBhayibhelini ogama layo luPetro. Uthi uJesu uyahamba bahamba noJesu, uthi uJesu, "Peter," and then uyangithanda na? Uyambuza several time ukuthi ngabe uzoba nami yini through everything. Uthi uPeter, "Nkosi, mina ngizoba nawe, mina ngeke ngikushiye mina. How, out of all people, mina, I've been with you through thick and thin, ngeke, ngeke." Uyangikhumbula uPeter wenza wamphika kanjani? Iqhude lenzile njani? Lenza lo wamkhulu khona, omkhulu engibone etrend ethi ningenza njani? Yena ngikwazi uthini, kodwa kuye oqedelisa abazalwane engaqedi libe intshumayelo yakhe libe baqedelisa nje, baqedelisa bazalwane bami. So now wamphika kathathu iqhude lingakakali. The same Peter obe bold enough ngihamba noJesu, the same you o bold enough namhlanje ungakangeni no 2 million noma no 10 million, they saying, "Lord, ngitest mina, ngeke, ngeke, ngeke." There are things uma zifika kumuntu engekho prepared for them, engekho matured for them, and then they have power to change. And kunabantu abadelelayo namhlanje ukuthi uma kubhekwe emuva kuthiwa lo muntu wayengenje, wayengenje naso sibani. Inkinga yaqala, no, yaqala mhla izinto zimlungela. Yaqala mhla ethola iposition emsebenzini, ekhaya akasezwa, and then akasalala ekhaya, and then usele usehamba ngemoto yakhe eyoshona lapho afuna ukushona khona, enza all the nasty things and everything, ethi ubani uzongenzani phela, imali yami le, you see. And then kunezinto ezinto zizinhle, kodwa kuyadependa ukuthi zifike phezu komuntu omatured na, ngoba kuyenzeka into enhle iserve a wrong purpose kumuntu ongekho matured. Yazi phela ukuthi nawe nokubuka ukuthi hey, yazi, kube lento ehlelo eyetholwa usibani, kube yawela la kumina, yazi nangabe sengikude ngempilo. Uyamazi msabantu abanjalo ya sihlala nabo, sihlala nabo la elokishini, you see. And then ubonayo ukuthi hey, uyazi le nto le ehlelo noma hey, lathola umsebenzi latholwa usibani, kube latholwa yimini impela. Hayi, ngoba leyo nto it's not because uwumona, but it's simply because you are saying, uyazi mina on this matter bengingenza kangcono, I would have done like this and like this, because you uyabona ukuthi lesibusiso lesi ngathi sihlanzela abanjani. Hayi, sihle sihlanzela abanganamabhodwe. Nizulu usengenile njalo kuJoseph, ngikuye uJoseph ukuthi la una awunakile, nguye uJoseph. UJoseph, bazane bami, uJoseph has been in a problem yokuthi iproblem enhle ebuncaneni bakhe na 17 years, and then wa experience izinto ezinkulu, and then kwakuyindodana yokugcina kaJakobe lenqeda nomlakulalisa ngayo. Le ndodana yokugcina kaJakobe yayithandwa ubaba wayo, ithandwa futhi nawo mama wayo, ethandwa ekhaya kakhulu uJakobe, but lokhu nje uJoseph, but lolu thando babenalo ngaye baze bathi basicide ukumenzela i-coat of many colors. Angeke ngingeneke lapho and be theological about the coat of many colors. It's okay to be theological, but I'm not going to go there. And then bamkhandela i-coat of many colors abambathisa yona as an honor and also as a certain declaration ukuthi bayamthanda. So wayethi wayifakile this young man ebonakala as a colorful man in the streets, and then ekhombisa uthando lwabazali bakhe. Abafowabo bayibuka lento bangayithanda, bamzonda, bamzondela ukuthi uyathanda. Nikona bantwana, because kuyenzeka umuntu, kuyenzeka uzondwe, uyibuza ukuthi kazi ngenzeni kubani, kanti no, uzondelwe nje ukuthi wena uyathandwa. Nikona bantwana, uzondwe nje, uzondele ukuthi uNkulunkulu ukubusisile ngoba uyakuthanda. Why ethanda usibani ukudlula mina? And uNkulunkulu is not like that ukuthi uthanda usibani ukudlula wena, no, but ngokuthi ubuke from the perspective yokuthi uyathanda ubani kunami, that's why ezona. Now also there are people who hate you because of a weight of a blessing that is upon your life. They hate you because of a blessing. Kube futhi khona abantu abakuzonda ngenxa ye-favor ephekwe impilo yabo. Yeah, there is an opposition and a rejection that you receive from people simply because of that you are favored. Nikhona bantwana? I-favor inhle, kodwa i-favor khona abantu abaxoshayo nabantu futhi abavele baqale benze uzuma against your life because you are favored. Hallelujah. Now also this young man uthe ezondwe njalo engaboni ukuthi uyazondwa, waphupha iphupho. Hallelujah. Uyathandwa, uphinde futhi uzophupha iphupho, and iphupho lakho likhuluma ukuthi wena uzoba mkhulu kunabo, and then ebese uzolishare nabo futhi, njengoba uthanda ukushare yonke into kangaka, washare nalabantu, kanti and then vele banenkinga ngawe because ukuthi nihamba together, nidla ndawonye, nivibe together, nikhipha nama-restaurant and everything, it doesn't mean that you can tell them everything. There are things eziprovoka i-jealous. Khona abantu basuke bengekho jealous ngawe, but izinto oyikhulumayo zigcina zibenza bakubuka ngenye indlela ukuthi eyi, no, baqa bathi uzenza ngcono kunathi, noma eyi, lona lona ngathi uzoba right kunathi. They are starting to discourage you on things that you want to achieve. Uthi hey, ngicabanga ukwenza lokhu nalokhu, bekudiscourage kuqala. Why? Because they have developed hatred against you because of your dream. Mawuphupha, qaphela ukuthi uxoxela ubani amaphupho. Masikhuluma ngephupho bazalwane, asikhuluma only about the dream that you have at night, and then also that one also matters, but sikhuluma about also the visions about your life, your future, your next move. Be careful ukuthi uxoxa nobani izinto ofuna ukuzenza kusasa. Uyazi ukuthi i-energy e-negative iyaliphunzisa iphupho. Ngiyezwa zamlonto ukuthi i-energy e-negative, uma uzoxoxela abantu abazoba ne-energy e-negative, iyaliphunzisa iphupho. Yakhumbula uJesu ezothandazela and then umfana owayefile and then phezulu egumbini, ngenkathi efika ezomkhulekela, wabona ukuthi kune-negative energy, wathi, "Phumani madoda, ngisale nalo so that I can pray freely to raise this man," because kunezinye izinto ezibulawa ukuthi you are carrying a lot of negativity around yourself, and uxoxa yonke into enhle ofuna ukuyenza, kanti une-negative energy ekusurroundile. Things, they never come to pass because there are people who intercede against you. In negative energy against you, it's an intercession against your visions. Why utshela ukuthi ubani yena? We ave bacabanga ukuthi bayinto engcono sibani. That's an intercession in their heart. They are pleading an intercession ukuthi makungenzeki, makungenzeki. Find people. Lithi iBhayibheli, bangahamba inababili bangavumelana nangana? IBhayibheli phinde liveza ukuthi when two or more agree on anything, it shall be established. Yekela ukuxoxa izinto ezinkulu nabantu engingavumelani nabo, because those things are not going to be established according to the scriptures. Bible lithi izinto zishere noma be in agreement with people that you can agree with. Ngathi agree things come to pass. Hallelujah. Uthi uthi oh sister la. Uthi uthi uyasho hey ngiyaphutha uThokozani lana. And then uThokozani akekho ke namhlanje ngakho ngikhuluma ngayo. And then approach uThokozani lana uthi ufuna ukungishada. Amen bazalwane. Ngisho uThokozani mina uFilimon. And then approach uFil. Uthi ufuna ukungishada uFil. And then evela usister omunye emdiscourage athi athi we uFil. Wena ufuna ukuthi userious userious nje ngawe uFil nje ethanda ukudlala kanje. We uFilimon awu mina cha ubese uthi unendoda usho uFilimon. Nikhona bancane negativity. Bese uthi unendoda usho uFilimon uthi nje hawu baba ubaba ubaba wakho usho uFilimon. Nawe uzwe discourage uthi ngawu ukuthi hayi. And then a year after that bona siphakamisa la ebandleni. Malibonga malenkosi. Siphakamisa lo sisi yena lo sisi lo owa discourage wena. Siphakamisa lo bantu bazalwane. Lo Filimon. Omuhle umphakamiso futhi lo omuhle umshado lo. Enhle futhi future le malibonga malenkosi. Why? Because you have surrounded yourself with people who are negative about your life. Siyabona usuyakhala phansi. Kanti ukhaliswa ukuthi hawu kodwa noma sonto into angenza yona usinalo ukuthi ngabe yini nje Jesu awufuna ngabe yini futhi ubona nedress ayifakile mhlawumbe ufake uneva ukuthi ngabe ngabe already nje ukumbona ngabe already ngifake white ngabe ngifake white. Amen. Because you surround yourself with people who are negative about everything oyenzayo. Kanti ba negative ngoba beyifuna. Yeah. Ba negative ngoba beyifuna lo. Abafo baJosepha babe negative kuyena ngoba nabo babeyihalela lempilo yokuthandwa kangcono. Futhi babeyihalela le position and then ekhulunywa yilamaphupho. Yingakho bethi usho ukuthini lo mfana usho ukuthi uyena ozobusa thina abe above us. Okusho ukuthi nabo they want to be above him. Ukhona sisinozi they want to be above him. So now that's why they are having a jealousy. It's not everyone who wants you to be above them. Lalela, kunabantu abazokuthanda as long as you still below. Abantu abazalwane, they understand that. Kunabantu abakuthanda while you are still usacela kubo. Awu namhlanje phela ngiyapastara namhlanje ngikhuluma nawe kahle ngqo. And then bazokuthanda usenzenjani bazalwane? Yeah, usaka nabo usawoti and then usashiya iy'nkinga zakho kubona and then usabatshela ukuthi hey hey my friend language ngangakutshela iy'nkinga zami kulezi iy'nsuku kahle kahle zidinga imali noma ngathiwa ngithola 100 rand ezuthi right ke lo ithi ke ngibe i-solution noma zidinga 100 rand nginikezwe 100 rand as long as wena usa below them they will always be friendly. Awu my awu chomi yami ujabula uma esagibeza wena emotweni yakhe. Mhla wakhuluma indaba yokuthenga imoto ukutshela ukuthi ngendlela udiesel odula upetrol odula ngakhona ngendlela phuma nje endabeni yemoto udura kabi upetrol. Uyoku-advise aku-advise kubele nihamba ngayo imoto edla upetrol. Nikhona Makhelwane. Be careful. Yeah, qaphela maloba. Because we've got people abalimele namhlanje abalimazwanga abantu abangabazi. Balimazwe ama close acquaintances. Very close people. Because you tend not to be open to opening a, to open a discernment eye and spirit to test ukuthi ubani ngihamba naye. Anginiqhathi njalo bangani khona abanye abangani mhlawumbe abanye abanye anginiqhathi bangcwele balibonga abanenkosi and bathi ngishumayela nje ivangeli. Hallelujah. Now, hayi bazalwane, hayi sengiqhathile ne. Kodwa nje bangcwele, what I want you to do is to discern, is to speak things where they are supposed to be spoken. There is a right place to speak things. There is a wrong place to speak things. Kunama visions namhlanje amakhulu eninawo angazange materialize simply because of one thing. Wakhuluma endaweni wrong. Wakhuluma. So now uJoseph, angibazalwane bami, wakhula ekhula experience this thing of rejection from his brothers engekho aware because uyingane kubona. The other day lo mfanyana, and then wathunywa ubaba wakhe, abafowabo belusile kwelinye lamathafa. Wahamba, wahamba, wahamba uJosepha waya khona ehambisa ukudla. Ngenkathi uyacabanga ukuthi ulethelela abantu ukudla, kodwa is the same people abathi lo mfana lona nje mayefika la siyaqeda ngayo. Ngakhumbula, bazalwane bami, ngiyakhumbula uDavid ebuncaneni bakhe, ukuthi uDavid wathunywa nawo ubaba wakhe ukuthi akaye eyonikeza abafowabo ukudla besempini laphana, nakho beqholodela ulokhu Israel eqholodela uGoliath. Now uDavid wayeletha ukudla ngalela langa, wayengazili ukuzolwa. Ngikhona bancane, wayezele nje ukuthi bafowabo uzobalethela ukudla. Mayefika laphana ufica leya giant on the other side ibhizi iqholodela impi kaJehova uIsrael. Uthi uDavid, "No, no, no, ubani lo wenza nje impi kaJehova na oyisiphi kaJehova?" And then bayamusho, bayasho ukuthi uGoliath onjani njani njani. UsaDavid, "Hayi bafowethu, mdedeleni mina la, mina kune testimony. I've been through this and through this and through this. This is nothing to the God engihamba naye." Abafowabo kwaba yibona abamdonsa ngebheshu, abathi, "Kahle, hlala phansi, uyathanda ukuphapha wena vele." Naselokhunjeni ngeke base besho ukuthi vele nasekhaya laphana sathi sesizogcotshwa laphana, and then kwathi kwalandwa wena le mahlathini, kwathiwa wozogcotshwa la, sikhona singabafaka abadala, hlala pha, yathanda ukuphapha lo mfana lo. Ngabonga balenkosi. And then kwasho ukuthi ngalelo langa ilanga lakhe lokuvela, because wonke umuntu unelanga lakhe lokuvela. Bangakuvimba nje ngapha nangapha, but there is a day whereby akekho ekwazi ukuvala umnyango. There is a day to show up. Nawo babe nomona. So into yomona iqali manje, indaba futhi umona uyavama uba khona la endlini, ya la endlini yabo lozala nabo, ya uyavama ukuqubuka khona lapho. That's why uma uthandaza, uthandazela ipeace even nabozala nabo, ukuthi uNkulunkulu aniphe ipeace, anenze nibumbane, nizwane sonke la njengoba siphuma emindenini. Kunezinto zethu lapha emindenini, babonke abantu inkosi, that we always pray for God help us, God help us, God help us, because lento bazalwane, kodwa ngiyaphi lento? Uyabona lento yokuxabana kwemindeni, babumhlongo zile bawushumela uma ukhuluma ngayo Friday we pray. Lento yokuhlukana kwemindeni ihlupha ngalento yokuthi mina nobaba umhlongo basingabandawonye, sizalwa ubaba oyedwa, somhlongo boso babili, sixabana nomhlongo. Masixabana nomhlongo sihlukana, wokwazi ukuthi ukuhlukana kwama generations lawo awu-two. Nikola bangcwele, because ngenkathi si-create umngcele bese mina nonkosikazi wami siqhubeka nempilo yethu entsha ngapha, nomhlongo nonkosikazi wakhe iqhubeka nempilo yakhe entsha ngala, then nabantwana babo omhlongo nabantwana bami ngala, and then they gonna live in separation from umhlongo. Okusho ukuthi yonke into ethinta umhlongo, umfowabo, babo wabo, abakwazi ukungenelela kuyona. So now this now it's a broken family. Isiyokhula leya generation kungenye generation kube ngathi asisiba abandawonye. Why? Because we ignore praying against things that breaks us as siblings. Pray for your siblings, ikakhulukazi your siblings. Pray for your siblings ukuthi nenze neni bazalwane. Vele when it comes to the whole family ngeke nibambane nonke, qiniso lisho njalo. Yeah, that Ngeke ngoba ukuthi hey siyazwana nezingane zakababa omkhulu, siyazwana nezingane zakababa omncane, siyazwana nezingane zaka auntie. It's not always like that, but your siblings, pray for oneness. May God build you as siblings. Khona abantwana ngase ngiyaphi lapho? Tshela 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 amakhothi bakhala kabume lapha ngoba usevele ekhaya kithi manje. Usefike ekhaya qathatha. Now bangcwele. And then when we speak of this great of this man Joseph, wathathwa ke abafowabo kathi qhamuka base ebalethela ukudla, bamthatha bamfaka, bamthatha bafe bamfaka kulokhunja kwibhini ethile lapho, and then baphinde futhi bamkhipha because omunye wayethi abambulala, kodwa omunye wathi, "No, no, no, asingambulaleni, ligazi lakwethu leli, asimthrowe nje somewhere." Omunye wathi, "No, no, no, singasabenefit lutho out of this young man, asimthathe, at least simdayise kube khona onsumbulwane esibatholayo." Bamthatha bamdayisa, bamdayisela amanye ama-Ishmaelites ayehambela nawo edlula kuleyo ndawo, and then ngey'nqola and everything. Bamthatha bamdayisa, wahamba lo baba, wahamba waya endaweni, wahamba lo lensizwa, bahamba nayo, baya naye kude. Babefika lapho, angizusichaza sonke istory, and then bathi bayafika lapho, and then waphinde futhi wadayiselwa, wasodlulela kwaPotiphar, wadlulela kwaPotiphar. Kusho ukuthi libe uyamuva from this place to another, uba more distance from ifamily yakhe, even further and further. Babonga balenkosi. Wagcine kwaPotifaro lapho khona ayisehlala khona, eyisebenzi khona and everything. It was beautiful until umkaPotifaro decide ukuthi usiyayibona lensizwa ikhulule inhle. What no, then lala nami wena. uJakobe, uJoseph wathi akwazi ukwenza njalo, and then wabaleka. Ekubalekeni kwakhe, and then wacingwa uJosepha ukuthi ubefuna ukurape unkosikazi wenkosi uPotiphar, and then wacingwa, walandwa. Mayesetholiwe, wathathwa, wavalelwa uJoseph esadonsa ejele. And then kwasho ukuthi kwakuyindoda eyani yamaphupho, iphinde futhi ikwazi ukuchaza amaphupho khona ejele lapho. uJoseph wayengayeki ukwenza into abizelwe yona. Akumele ukuthi ngoba nakho udlule ezimweni, uvalelekile, bese awusakwazi ukukhonza uNkulunkulu ngento akuphe yona. Nikhona bangcwele? Oh bazalwane, niyazi ukuthi into uNkulunkulu akuphe yona iyona yokukhipha enkingeni ngelinye ilanga uma uyisebenzisa ngendlela efaneleyo, uma ukhonza ngayo uNkulunkulu, iyona nto ayoyisebenzisa. Because this man uJoseph lapha ejele ehlabana ehlabangani wakhishwa ukuchaza amaphupho. Wayesadonsa ejele lo mfana, esadonsa, ubona ukuthi hayi, kushubile. And then kwakhona oba nephupho, uthi baba nephupho lo walichaza, ayichaza ukuthi hayi wena uzophuma, lichaza ukuthi iphupho uzophuma isikhathi esithile, and then waphuma ngempela ngaleso sikhathi. Uthi mayephuma, kanti inkosi uFaro, malibonke balenkosi, izoba nephupho elizoba indida, lihlule even nezanusi ngaphandle lapha e-Egypt. And then inkosi izoba nephupho ibihlule even nezanusi nawo bonke nezangoma bangabala, wathi bahluleka bonke. No any ikhona bazalwane, no any babazalwane, bahluleka nabo. Sengisho the likes of enigma zangaleso sikhathi nazo zahluleka. But wase lo mfo lona oqeda phuma ejele, owayi-interprethelwa uJoseph iphupho, wase propose ukuthi but enkosini benga propose because kukhona insizwa ebesinayo, sivalele nayo ngale ngaphakathi, ya ibichaza amaphupho abe njalo. Iyona nsizwa futhi nami yangichazela iphupho njengoba ningibona ngila. Kwaba incazo yaleya ndoda. Wathi wamlandele, walanda uJoseph. Uma efika la ezochaza iphupho elalikhuluma ngendlala ezoshaya or elikhuluma ngengcebo ezokwenzeka nesivuno esoba khona for some 7 years, after that bese ba nendlala that will last for some 7 years again. And then walichaza, walichaza, walichaza lasobala, wasekhipha nesolution ukuthi kodwa ukuze nikwazi ukusurvive. Cabanga ukuthi uchaza lephupho mhlawumbe noma wayeboshiwe noma wenze njani, because phela usaseyisiboshwa noma elethe lelokhu nje ezochaza iphupho. Ithe bakubonakala ukuthi no, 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 this young man, lento eyiphethe angeke sikwazi ukuyenza if kuwukuthi akekho. Ngathi inkosi, lalelani, dedelani lo mfana lapha ejele. Ukhishwa yini, bazalwane? I-gift yakhe yokuchaza amaphupho. Never stop what God have gave you, because it's by that thing you will be delivered. Hallelujah. Kukhona la khona izimo engiphunyuka kuzona ngenxa yendumiso, because I never stop worshiping because of situations. There are times whereby when life is hard, I have to just worship, whereby kunzima ukushumayela, ukuthandaza, I mean, and then I just worship in my car alone or worship in my house alone, ngidumise, ngizwe kuqaqeka amajoka. Why? Because your gift can take you out of any bondage. Never stop, never stop, never stop. But into yokuqala, you must identify your gift. Ngiphiweni? Ngiphiweni? Ungadebeseli ukuseva ngesiphiwo sakho, because isiphiwo sakho yiso yokhunjulwa ngaso even nasematafuleni angcono. Haleluya, bazalwane. Bazalwane bami, phela lana lo mfo lona uJosepha, kusho ukuthi wahlangana nensizwa lapha ejele la ichazela iphupho. Insizwa yona yayinganamona naye, okwathi noma isihlele ematafuleni angcono, iyapropose igama lakho, ukuthi uyaphakamisa igama lakho, ukuthi kukhona indoda engiyaziyo. Uyabadinga abantu abanjalo around your life, people who will introduce you in better positions, abantu abangeke be-shy away from speaking well about your name nasematafuleni anesinkwa. Phela khona abantu babeke bezwa nje ukuthi ufuneka i-designer lana enjani njani, architect enjani njani, and then ethi bayicabanga ukuthi hayi, hayi, kodwa umusa wena, hayi, kodwa umusa uzo ngoba sengidlule empilweni. Ikhona basabona, and evele hambe ucabanga omunye umlungu. Awu, bangimele, nikhona? Evele hambe ucabanga omunye umlungu, kukhona omunye akakaze ahlangane naye, wezwa ngaye, khona omunye umlungu eThekwini, kuthiwa hayi no, uyena wenza owadesigner i-Ocean Mall laphana eThekwini. You see, you cannot speak, they cannot speak well of you, yet they know you close. Kwamele kube nabantu la ebandleni abathi ngingena emsebenzini ngenxa yokuthi ubani wakhuluma ngami etafuleni elingcono. Yeah. Ubani wakhuluma ngami, usibanibani owakhuluma ngami laphana kuleya board. Ngingekho lokuba khona, wasuggest igama lami. Kazi wena kule bangani onabo, ubani ongakhuluma nawe kancane? Yes. Malibonga baba lenkosi. Kazi ubani ongacabanga, kazi ubani ocabangayo wena ucabange for better things. Because uNkulunkulu use people. But be careful ukuthi obani obabeke eduze. Ungabeki abantu abazokusabotage even in better platforms. There's another story nomnye umfundisi. A very powerful man of God engiyijwayele. And then kwathi phayisa igama lakhe etafuleni elingcono. Itafuleni eliconsayo. Lathi liphakanyiswa igama lakhe kwanomunye umfundisi. Wavele wali-discourage igama, wathi no, lowo, and then ningamfaki kule. And then bayazana futhi naye. Kodwa kwavele kwawumuntu azana naye othi no, ningamfaki lola. Mabonga malenkosi. Udiscourage umuntu obekumele ngabe uyena omu-endorsayo igama lakhe. Be careful ukuthi obani abaseduze kwakho. Because okwazi ukuthi sibalalana ngcono abantu abaseduze kwakho uma bekhuluma negative nawe. Angazi wena, understand what? Yes. Abantu abaseduze kwakho kulula ukuyithatha into abayishoyo, ukuthi ithathe abayishoyo, because and then sinalokhu ukuthi they've got nothing to speak about you e wrong if ungekho wrong ngempela. Ayikho into ukuthi ebuhlungu. buhlungu njengokuthi udiscreditwe abantu abaseduze nawe because izwi labo line-value ngawe, line-value noma ungazisho kangakanani, but abantu abaseduze nami yibona abakwazi ukwenza into engiyiyo beyipromothe kangcono, futhi ibona abanamandla okuyidimotha kalula. Khuluma nani nje bazalwane, tshela makhelwane unobani eduze kwakho. Unobani eduze kwakho. It's easy. Uyabona umuntu ongakujwayela onekude akanoma ekhuluma ngawe ethi hayi usisijabu, usisijabu, we usisijabu, ukuthi nokuthi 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 nokuthi, bese sibheka ukuthi ba-close kangakanani nosisijabu. Bathi abekho la close, hayi suke uyabheka. Kodwa immediately uNosihle ethi hayi usisijabu, usisijabu phela, amfundisi kahle baba phela ukuthi animazi usisijabu. Uyabona ukuthi phela ukuthi animazi, and then isiyayibuyisa nakumina lento ukuthi kodwa vele uNosihle umazi kangcono kunami because bangama-friends are very close. So manje indlebe zami sezovuleka kakhulu to listen attentively to what she is saying. Already into ayishoyo isine-value engakayisho nokuyisho. Hallelujah. Unfortunately, that's how we live in this life. We have people that we are not sure ukuthi sihamba nabantu abanjani endleleni. But understand this, all that process odlula kuyona, it's all for your maturity. Iyakukhulisa. Ayikho into odlula kuyo engakukhulisa, either negative or positive. Yonke into odlula kuyona, you must appreciate ukuthi iyakukhulisa. Lithi iBhayibheli, iBhayibheli liveza ukuthi ayikho into and then esithestwa ngayo esingana uNkulunkulu akasinikezile amandla, ngiyaparaphrase, akasinikezile amandla okuyimumatha. You got abanye. You never go through anything that you've got no strength for. Unikezwa amandla for the thing before you can be tested ngayo. You got. So now leyo nto leyo ukuthi unikezwa amandla for it before you can be tested, wazi uNkulunkulu ukuthi unamandla over yona, but wena usuke ungazi isikhathi esiningi. Awubuke emuva nje ubheke ukuthi izinto odlule kuzona ey'ningi, nawe usayibuza ukuthi ngadlula kanjani lapho, because angithi yangiqeda leyani. Hawu, ngangithi ngiyaphela lapha kulesa simo. You see, and then every time when we are discover, ulibu realize ukuthi oh, nginamandla ngako onqoba nalokho, but ngaleso sikhathi udlula lapho, we're not sure if uzonqoba. But God always allow things to come over your life that he has already tested you and finds you strong to defeat them. uNkulunkulu aka develop ama weak vessels, but to develop ama weak vessels to be strong vessels. Alibonga ngale. uNkulunkulu doesn't keep you weak, but God develops you and mature you to be strong for this life. And then uma umzalwane, awusumzalwane okumele ube yethe yethe, and then but you must develop every time to become better and stronger every day. And leyo process, it has to go through challenges. You go through challenges, you go through opposition, you go through all those things, you go through loss, but zonke lezi zinto odlula kuzona, they are developing you to become matured and a better person. Ungabalekeli zonke izimpi, akuzona zonke ezokubulala, akuzona zonke ezokubulala izimpi, but ezinye zazo, i-most yazo, they are there to equip you. uNkulunkulu uyayisebenzisa ukumaturisha. Tshela makhelwane, makhelwane, maturity is coming through this. Uyayibona le pain, it harnesses power in you, it develops anointing in you, it develops greatness in you, it feels strength in your life. Uzobona kusasa mawubhekana nenye impi, uyothi mawuyibuka, uyibuke ngehlo laleya nto oyiqobile, uthi if ungadlula lapha bekuyini. Ikhona bazalwane? I-trust kuNkulunkulu, omthemba ngayo uNkulunkulu. It is developed by the process of odlula kuwo nama process ohamba kuwona bese ubuye ngokuya ngokurealize ukuthi uNkulunkulu ngampela unawo. Ngampela unawo. Cha simane ngenyawo thina sonke siyathandaza. Hallelujah. Ngampela uNkulunkulu unawo. It may be painful. I may be going through hardships, but indeed God is with me. The dreamer, uJoseph, from being a dreamer to be a governor. And then ngenxa yokuthi wa-interpreta lela phupho laphana ngalela langa lesichazile lesikushilo, and then wanyuse lesihlalweni esingcono. Makabonge uJesu. Wanyuse lesihlalweni sokuthi agovernishe the entire place. Kwaba uyena obhekelela indaba yengcebo yalapha. Ukuthi ukudla kwakhona kuhamba kanjani and everything. Okwathi mase kufika isikhathi sendlala, the same people abamxosha, the same people abamrejecta, kwaba yibona bahamba sebaya eGibhithe bengazi ukuthi baya kulomuntu abamlahla, because kukhona abantu abakulahlile abazi ukuthi bakulahlela ukuthi bazokudinga kusasa. Akusibo bonke abantu abakulahlayo abangeke bekudinge. May God prepare your heart, oh, bazalwane bami, to the next phase and the next stage and next level of your life, to be ready to receive people abakurejecta, abakhuluma kabi nabakukhahlela, because that's the biggest challenge that you have. I-challenge onayo ukuthi of course uyakhona kwi-platform ezobadinga abantu abakulahla, but inkinga wena, you are still not processed with healing to receive them on the day of their needs. Hallelujah. But uJosepha uthe ngelinye ilanga ebhizi enza umsebenzi wakhe as a governor, wabona abafowabo bengena ngomnyango njengezizwe zonke ey'lambile, beqhamuka nabo bezoncetheza. Akashongo uJoseph ukuthi nganitholaka namhlanje, hayi, buyela la iqhamuka khona, hayi la ngiyakhumbula nangenza. Akasho ukuthi ngiyakhumbula nangenzani, ehena-ke, ehena-ke. No, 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 no. But uJosepha was ready even to say, hambani nilanda umndeni wonke, ubuyelelo manje, wonke umuntu manje wozani la ngikhona. Andikwazi ukuhlala endlaleni ekubeni mina ngihlala echichimeni la. May God prepare your heart to be ready to receive them in this next phase ongena kuyona. Hallelujah. The same people who rejected you bazofika kwi-board of taking decision about their lives ezoshintsha iy'mpilo zabo for better or for worse. May God help you not to be bitter, so that you may make proper decisions that are full of love and grace and forgiveness. Ukukholwa kwethu is not only tested masidlule enkingeni, but it's also tested uma sesisendaweni yokubusa, ukuthi how do we treat those abasithukela ngamathe nabasilahla ngenkathi sibadinga the most. Kholwa ukuthi kuyathestwa nalapho ukuthi forgiveness is still an order of the day now. Hallelujah. Hawu bazalwane bami, and then noma kungathiwani, sengikhulumile ngiqedile namhlanje. May God prepare your heart. Anginankinga nokuthi udlula kuphi, vele udlula lapho because ukhona la uyakhona, but into eyinkinga ukuthi angikwethembi about the position oyakuyona, ukuthi uyobathatha kanjani laba abakulahlile mhla sebekufica usendaweni yamandla. May God help you. May God help you. But because uyazi ukuthi ipain inawo amandla okuyicashisa, okucasha until you and you you meet something that triggers it again, uthi mhla uhlangana nabo again usuke position your power and then it will be triggered. How are you gonna react? How are you gonna handle it? Abanye mhlawumbe sebeke baba kuleyo position. Let's pray, all of us. But may you, God, help me in the process I'm developing, as I'm developing and growing. May you help me to heal. Through the process, so that when you put me where you want to put me, uma ungibeka la uzongibeka khona, ngibe healed enough to be a blessing even to those who are not a blessing to me. Hallelujah. Size, Nkosi, ukuthi amagqubu namazondo aphele kimi, ukuze mhla usungibeka where you are taking me to, ngikwazi ukuprovide lomusa ongiphe wona to people that in my own thinking they don't deserve. Open your mouth and pray where you are. Heavenly Father, in the name of Jesus we pray.